Ngiyanibingelela Sanusi Sezulu. Sanusi Izwe Makhehla. Siphezulu kwalesi simo salesifo njengoba sikhona nje. Siphezulu kwalesi simo salesi sifo. Ngiyabezwa lapha nabantu ku TikTok bekhuluma ngendaba yekhambi nezimbiza le ebengikhuluma ngayo nezinkamba amagobongo. Askisi. Nakho konke ke okukhona esingakwenza kula phansi okomhlaba noma okuyizimpande zasezweni noma ikhambi lasezweni. Mina ngalesikhathi bengitshengisa lesi sifo ekuqaleni sisabizwa ngecorona. Babe ngitshenile ukuthi siyisifo somoya, ziza ngomoya, umkhuhlane. Kuba umkhuhlane kodwa manje sekwaphenduka izifo. Yini na eyenza kuphenduke kube izifo? Ingoba kusuke kushintsha imvelo kahle kahle idala imikhuhlane njengonhlaba okuMeyi, njengonhlangulana okuJuni, njengoNtulikazi noNcwaba okuJuly noAugust. Izifo kumele ivele lapho kodwa abantu abadala ababejulile kudala nababelalela ngomoya bephiwe ukulalela ezulwini bekwazi ukwembathiswa amandla omoya, beboniswe izimpi eziza ngomoya, beboniswe izinto izifo ezizemoyeni noma imikhuhlane ezimoyeni, ngoba kuqale kwakungezona izifo, kwakuyimkhuhlane. Njengoba bethi imkhuhlane nje nalaba bathi imkhuhlane ngoba thina endulo asisazi sifo, ngoba umuntu bengafi, bekufika isikhathi adlule emhlabeni njengelanga malishona. Okay, lesi sifo esekuyisifo manje okwakuyimkhuhlane eyayenzeka vele kudala. Kuthe makufika bezizwe zakhandwa zaphendulwa zaba izifo kade kuyimkhuhlane elethwa imvelo ngemvelo. Bekuyimkhuhlane ethi mayifika bebebona ngokushintsha kwemvelo, ungashintsha izihlahla zenze enye into, ungashintsha izitshalo zenze enye into. Bangaboniswa ababoniswayo abasezulwini ababephiwe izulu, baboniswe ukuthi imvelo izoshintsha eqhamukeni nomkhuhlane othile, sebenzisa lokhu nalokhu ukuze ukwazi ukunqanda unqobe lowo mkhuhlane. Lowo mkhuhlane ke wawuhamba nabangalaleli, wawungahambi ke nalaba abalalelile bezwa ukuthi kuthiwani. Lowo mkhuhlane ke wawuhamba nabangalalelile. Into ke yayenza ukuthi babe bancane abantu wawuhamba nabo lo mkhuhlane noma owawubaphatha, ngoba uzothola ukuthi babengaze bafinyelele ekufeni, njengoba sekuyizifo nje manje ezibulalayo, sekuyizifo ngokufa. Babehamba ke noma babehlabeka labo ababesuke bengalalelanga ukuthi akuhanjwe kuyokwenziwa lokho ndawana thizeni ezintabeni kuphi emanzini kuphi kwenziwe lowo mgomo noma lelo khambi ababethe abadala alenziwe ukuze kunqandwe lesi simo semvelo esiza nomkhuhlane. Kwakungaba zimvula eziningi ezizodala amakhaza amakhulu, izingane zibe nomkhuhlane, abantu abadala babanjwe umkhuhlane. Babebona nemvelo ukuthi mase kuqala sekushintsha laphana kunhlaba, sekuqala umoya usushintsha, bebona nenyanga imuni ngendlela eyayiyiyo kulowo nyaka lowo ukuthi imvelo imvula izoma kanjani lapho. Bese beyifunda kuyinyanga ukuthi iza nayo imikhuhlane, njengoba ubona kuma star signs labo Leo o Capricorn o Cancer in kwengithathe nje i-cancer ikutshena ukuthi kunemkhuhlane
ekhona kuyimvelo engeyemvelo imkhuhlane eza namakhehla leyo mkhuhlane leyo uma ningawalaleli noma ningawalalelanga ngoba lo muntu befika avuke nento bese yanitshela ukuthi amakhehla ebusuku afikile athi bese ningamlaleli nina bese yaniphanisha amakhehla ngoba kwakuyimkhuhlane yemvelo eyayiniphanishela ukuthi lalelani engathi seniyaqhela kithi seniyaqhela emthethweni yabaphansi noma yabaphezulu yabakhulu yabezulu bekuba kanjalo ke kudala kubuke nalapha ku star sign lesi siyicancer ukuthi icancer makwenze njani icancer ngoba yiso esivela nalemkhuhlane enima ubona inkalankala wena emanzini wazi ukuthi ubona amakhehla kini noma ke zihlukile zona inkalankala kukhona esifazane kukhona esilisa inkalankala kodwa wazi ukuthi wena mawubona icrab noma inkalankala ubona into ehlukile so manje ke laba bezizwe mabefika bayishintsha lento bayenza izifo ukuze bakhande ibusiness babenefit ngathi sife njalo kuze kuvuleke imisebenzi yezibhedlela yalamaphilisi angaphilisi abantu yale mijovo bathatha yona le mithi esithi thina imithi yethu esithi thina imithi yokuphilisa yokunyanga yokulapha bayisebenzise bese beyifaka amakhemikhali ukuthi idambise ingelaphi ingaphilisi kodwa idambise kunjalo ke namanje ke kulesi sifo siyisifo esivela emoyeni siyisifo somoya ukutshena ukuthini ke wena muntu ukuthi lesi sifo siyisifo somoya siwumkhuhlane ovela ngomoya abathema bewukhanda bezizwe wavela ngomoya ukutshena ukuthi wena ayikho into ongayehlula ungayishayile impandeni zayo kufanele ukuthi uqale uyishaye impandeni njengoba nathi besehlulile abezizwe basehlule ngoba basiqale basidedisa eimpandeni zethu basishaye impandeni kuqala ukuze bakwazi ukusilawula ngoba besilawula nje besehlisa besenyusa ngale mfundo yabo lokho kokutshena ngokusobala ukuthi ayikho into ongayinqoba ungayishayanga eimpandeni zayo noma ngase ngihlulekile endaweni eziningi okungama platform ngokwesilungu ama platform aphezulu okuyiwona akwazi ukuphakamisa lezi zinto ngehluleka nakubelaphi abadumileyo abaziwayo ngibazama ngaze ngabuya ku Hawik ngihamba ngicinga iplatform yokungena ukuze ngikwazi ukusho ukuthi kunesifo esizayo sizolapheka kanjani futhi kuthiwa siqale kuphi ngoba bazi basho bathi sizolokhu sibhebhetheka uma nizoyitshena ukuthi niyoyilapha ngomsuzwane ogamtree zizo zonke lezi zinto okalumuzi nazo zonke lezi zinto ningakasishaye impandeni zazo sizolokhu sivukile sizothelelana uma sizoqhubeka nokufuna ukuselapha phansi singasishayile phezulu ngiyaye ngithi ke mina kubantu abathandazi abaningi basendulo bebelwa nemimoya ngamaflege babephakamisa amaflege izindwangu okuya phezulu ukuze ikwazi ukuthi zilwe nezimpi zikamoya ngendlela okuyiyona ngoba bona babengenawo amandla okulwa izimpi kamoya ngamaflege izifo ke noma imikhuhlane yayiliwa kukhushukelwe entabeni kwenziwa zonke izinto ezijulileyo ezayifike zenziwe ezintabeni bese kuliwa naleso sifo ngaleyo ndlela atshengiswe ngayo oleleyo noma othongileyo mase kuqediwe ke lokho babehla isifo sasingabakhungatha abantu noma imikhuhlane ongabakhungatha abantu kodwa ke kuqala kwangezona izifo kwakuyimikhuhlane siye sibuzeke ukuthi uma sibona ikhanda le-unicorn eClicks mawunganakusisa nje noma ubani ahamba yogugula ibrand yaseClicks uzolibona ikhanda le-unicorn kungani libekiwe ikhanda le-unicorn kwaClicks uma uzonakusisa lapho
anginandaba ke nalabo abantu abaneyinkinga zokufuna ukuqophisana nokufuna ukumelana noma abantu bafa kangaka nje ingoba banabantu babo abafuna ukuthi babatshene bona abayifuni into uma bezoyizwa ngomunye umuntu uma beyizwe ngomunye umuntu ayikho iba khona uma bezoyizwa ngalabo abantu ababathandayo bona kanti ke lapha asihambe ngokuthanda sihamba ngokulalela nokuzwa umoya mina noma ungalwa nami noma ngasiphi isikhali sikamoya ngaphandle mawuyothatha isibhamu kubhekane nami hayi anginawo amandla okulwa nesibhamu anginawo amandla okuvika isibhamu kodwa umoya ngiwazi njengoba ngizazi umoya angilindele ukuthi kungakhona into yomoya engedlulayo angisho ukuthi ngeke izingedlule ngoba siphiwe ngokwehlukana ubani nobani naye uphiwe ukuthi angabona ngomoya kodwa mawubona ngomoya awuzame ukuthi enye nenye into uyedlulise ukuze ikwazi ukuthi ihlenga abantu ungesabi laba abantu abahamba bekhuluma ukusutha kwabo beyitshena ukuthi bafuna ukuphikisana nezinto ezikhulunywa abantu ngoba ikhulunywanga yilabo abantu bona abafuna ukuthi ikhulunywe yibo siphumeke lapho komonase noma kulabo abantu abafunwa nje ukuhlekisa ngaleyo nto osuke ukade uyikhuluma bekukhulumele inkinga ezithandwa yibo akwesiyeke kwesedlule kuzo sibuyela lapha na ku-unicorn i-unicorn horse ihashi lezulu noma ihashi lasemkhathini elilwa nezifo noma elilapha izifo zikamoya noma izimpi zikamoya liwudokotela emoyeni owelapha izifo zikamoya noma izimpi kamoya uma ngithi ke mina abathandazi noma abelaphi bakamoya bakudala babe raise amaflege noma babe phakamisa amaflege uma belwa nemimoya umuntu nomuntu endlini engenza u1 meter wemibala ye-unicorn angene ku-Google ayigugule imibala ye-unicorn izovela njengoba injalo iwu8 bayayichaza kabelungu ngendlela abayichaza ngayo kodwa ke lokho angizili ukuzochazana nemibala kodwa benginika into yokuqala noma isigaba sokuqala engisitshenwa amathonga sokulwa nezimpi zikamoya nezifo ezivela ngomoya isigaba sokuqala ukuthola iflege le-unicorn noma indwangu e1 meter ye-unicorn ibe khona endlini yakho noma lapho lala khona noma lapha okuhlala khona abantu abaningi basegcikeni noma bekhaya uma bezohlangana bezodla nazo zonke lezo zinto lezo niyayibeka khona ningayibeka ekamereni lezingane ningayibeka ekamereni lenu leyo ndwangu leyo imbala ewu8 ye-unicorn isona sigaba sokuqala sokukwazi ukubhekana nenkinga yalesi sifo esiza ngomoya noma yalezi zifo eziza ngomoya iyokuhlenga ke leyo ndwangu isigaba sokuqala sokulwa nesifo ezimpandeni zaso noma zokushaya isifo ezimpandeni zaso bese ubuya uthenge insangu uthenge impepho uma izingane seyiphethwe ikhanda noma nawe usugula uphethwe likhanda ushise impepho kancane ibe ncane bese uvuvuzela insangu phezulu kushunqe uma kushunqa uhogele ngamakhala hayi ngomlomo uhogele ngamakhala hayi ngomlomo kuzohamba straight kuyoshaya ebuhlungwini Lokulwisana obuzwayo abanye ke kuyabasiza abaningi mina kodwa kuhlulekile ukungisiza kushuthi bekufanele ukuthi ngikukhiphe ngunika abantu bakusebenzise noma bazisize ngakho angazi ke kwabanye kodwa abaningi esengibanikile kuyabasiza uthatha insangu nempepho uyishise awuyikhulumeli thola udengeze uthola ilahle uyishise uma uyishisa bese uthela lensangu phezulu uhogele iyoya straight iyofika ilishaye iliqede lelo khanda elisuke likuphethe ngicanga ukuthi ilokho kokubili okuyisigaba sokuqala iflege esesibili uma kuyikuthi selikhungathile leli khanda
bese wenza lokho engushilo okuhambelana nempepho nensango. Niyobe seniyangitshena ke bantu benkosi noma abantu bakamoya ukuthi kwenzakaleni, niboneni, kodwa anikwazi ukushaya isifo sikamoya noma impi kamoya, anikwazi ukuyilwa ningayishayile empandeni zayo ngokuphakamisa iflag le unicorn. I-unicorn ke siyibonile beyibekile lapha eClicks. Kungani beyibeke eClicks? Ingoba ingeye medicine, isebenza ngezifo kodwa eziza ngomoya noma ngezimpi kodwa eziza ngomoya. Ngithi angibongeke bantwana basezweni lakithi, ngithi angibongeke bantwana bakamoya, bantwana bethonga. Uyabonga umkhulumazibuko. Amen.